cela ukuthi ke uNkulunkulu ke nabakithi abadala bahlangane nabakambatha umntwana bambheke khona lapho nabakambatha bamphathe kahle umntwana la ekhaya sazilutho thina ngalomntwana okubi kodwa uma ngabe kungahle kwenzeke ukuba kuthiwa ke uAyanda usenze lokhu okubi kwambatha lokho kungasiphatha kabi futhi singabe siqabuka lokho cela ukuthi ke abakambatha bamphathe kahle umntwana njoba behamba naye lana makukhona uAyanda kwenzayo bangakuthandi bangamshayi bangamlwisi kepha ababuye kwamabaso bazobika ukuthi ke uAyanda usenza u1 no2 Nginibingelele nonke babukele emakhaya igama nguSimangaliso ngokomtshali umagalela gasi njengengonyama ulinda Mkhontonza lenduna uma siyavuthela echubeni ukhondlo ugebisa babukele emakhaya bayibeshuke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa babukele emakhaya nalo uhlelo lenu Skiphani Emtshezi namhlanje sila endaweni yaseShayamoya la ekhaya kwamabaso la khona ekunomembeso bafowethu kunobaba wale ekhaya okuyena ozosendlalela lo msebenzi njengobunjalo then abanye nabanye bazobe sibelandela but before ngimveze ke bafowethu niyalazi ke lolu hlelo lenu bafowethu lidinga ukuthi wena wenze njalo siyacela uyazi uyashare uyakhomenta uyasubscribe kulolu hlelo bafowethu siyacela ukuthi nisilandele njalo ningayikelele nanoma kuthiwa nawe unahlubo lomcimbi uyakhona futhi ukuthi usibize sizokwenza njalo babamabaso siyacela over to you la ekhaya njoba sila ekhaya mina ngumzayifana kaMabaso la ekhaya namhlanje kuusuku lokuthi abakwambatha bazokwembesa indodakazi kamzala wami uAnti Amthola esekhaya wayithola nalengane lena namhlanje ekuyona izokwembeswa yazalelwa khona la ekhaya kwaMabaso ingakho njena izalwa umzala wami nomfowethu wakavulakazi osekhona namanje basekhona bobabili yakhula ke lengane ikhulela la ekhaya kwaMabaso kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngabe ithola umkhwenyana yathola abantwana kwambatha njengoba namhlanje ke sihlangene lapha phakathi kwaleli khaya la kwaMabaso bazokwembesa abakwambatha bambesa abakwamabaso ukuthi ke mangabe ke bekhiphe konke nebizo ukuthi mangabe sebekwenzile lokho bethi babehamba naye umntwana kwaziyo ukuthi ke kwaMabaso sikwenzile okade kubiziwe sakwenza sabembesa kwase kuba kushoda kona ke ukuthi ke ngelinye ilanga mangabe sekutholakele amandla kumkhwenyane noma la ekhaya nathi sesiqondile uyobe sesimcela ke umntwana ke ukuba ke abuyeke esezolanda ke impahla ke manje zokuthi ke useyogida lena phesheya ekhaya kwaMbatha njengamanje ke kuseyilolu hlelo lokwembesa kodwa akukapheli kahle usazoqhubeka umntwana ahlale kwaMbatha ebe aziwa kwaMabaso ukuthi umntwana uhleli simo sini kwaMbatha nabakwambatha bazi futhi ukuthi ke umntwana njobe ehleli umntwana wethu njengoba ehleli khona kwaMbatha useyingcenye yomndeni wakaMbatha ngoba konke okungahle kwenzeke noma nini sekungenzeka njengomntwana osaziwa noma osaziwa njengonomndeni wakaMbatha nabo asebengakwazi ukuthi bamfake emndenini wakaMbatha bamthathe njengelunga lakaMbatha noma kusewethu engakaphumi ngokuphelele ngaleyo ndlela ke namhlanje siyajabula kakhulu phakathi kwaleli khaya sesimbesiwe hawu sathola nogiya akusiyona ugiya lokhu kwenjabulo noma umntwana agane
akuyona into elokhuza enja evamile kodwa into eyivela kancane ukuthi ke abantwana bathandane baqhubeke nothando labo beze begcine sebakha umuzi uyovusa umuzi wakambatha ke manje njengoba ehamba njeni cela ukuthi ke uNkulunkulu ke nabakithi abadala bahlangane nabakambatha umntwana bambheke khona lapho nabakambatha bamphathe kahle umntwana la ekhaya sazilutho thina ngalomntwana okubi kodwa uma ngabe kungahle kwenzeke kuba kuthiwa ke uAyanda usenze lokhu okubi kwambatha lokho kungasiphatha kabi futhi singabe siqabuka lokho cela ukuthi ke abakambatha bamphathe kahle umntwana njoba behamba naye lana makukhona uAyanda kwenzayo bangakuthandi bangamshayi bangamlwisi kepha ababuye kwamabaso bazobika ukuthi ke uAyanda usenza u1 no2 no3 so kwazi ukuthi thina sihlangane naye bese siyamkhuza kuloko ngiyabonga ngibingelela umphakathi waseShamoya ngibingelela imndeni yonke ngibingelela umndeni kaXaba ngibingelela umndeni wakaMemela ngibingelela umndeni wamabaso ngibingelela umndeni wakaMbatha esize ngakho ke la ekhaya kwamabaso lana sizombesa abakambatha bazokwembesa indodakazi kaNomkhosi wakamabaso njengoba silana sizombeswa sizojabula njena umkhwenyane wethu owakambatha eMdwebu uyena ke obese sembesa njengabakhwekazi bakhe siyabonga kakhulu ngingathi ngizoqala ngikhulume nengane yami uAyanda ngithi Ayanda kunzima emendweni mntanami kodwa umendo ufuna umuntu ozobekezela umuntu ozohlonipha umuntu ozokwazisa umndeni kamkhwenyane umuntu ozokwazisa umkhwenyane wakhe uyohlala kahle intombazane uma wenze kanjalo siyabonga kakhulu siyabonga Mama Mbatha la ekhaya sekhaya nami usuku namhlanje kade ngisale ngilindile ngiyabonga ukuthi sigcine lenzekile ngiphinde ngibona futhi umyeni wami ekuyena ke okuphelelise konke wafeza futhi nefiso zami kade ngifisa sibonge ke nabazali basiphilisa ke uba sikuze wafika nje lana ngiyabonga so umthimba umphakathi ozilwazi uneseka ke umcimbi phakathi waseShamoya njena siyabonga kakhulu nawaseMdwebu futhi siyabonga kakhulu lokho abakwenzile nje bekwenza nawabanye kuhle kakhulu siyabonga ngicela umkhwenyana qala ukuthi ngizophamisa ukubonga kakhulu kubazali okuyibona abasikhokhele sasafika kule ndime esizisakuyo namhlanje bese sibonga omakhelwane nomphakathi eswakhele uMdwebu neShamoya basisingathile wonke lokho basibambisa bona bengekho lula bekunzima kodwa ngabazali nomphakathi sikhonile ukuthi sifike lelizinga esikulo namhlanje enesafisa ukuqhubela phambili lokho kungasikudala mhlambe nje sizobe futhi sibuye le content siyabonga kakhulu sifisela ukuhle kodwa nathi siyizikhiphane emjezi qhawe siyabonga ngiyababingelela ababukeli okay cha bhuti omakhosi manga nje sitheni ukudla nje esikujwayele nje njengoba kuyisikhathi nje sama holiday yabo lokhu ukudla nje curry chicken curry beef curry bese sithi salad yabo kuhlobe nje kube u7 colors so siphethe lokho kudla nje sithe nje chicken sathi beef sathi rice bese sathi ama salad beetroot coleslaw green salad kuyazehlela nje kuyazehlela kufana nomnikazi wakho okuphekile kumnandi nje yane manje ngapha ema drinksini usiphatheleni hayi lapho khulileka kukho kungekho umuntu nje uzosho into ayiphuzayo athola into yakhe eqondene naye nawe nje okwakho uzokuthola bekuwukuthi kumnandi ubhizi kuyaphithizela
Hayi siyabonga. Siyabonga usivakashele. All right. Thank you. Sure.